Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Mateyu isahluko sesithupha ivesi leshumi neshagalolunye kuze kube amashumi amabili nantathu. Matthew chapter 6 from verse 19 to verse 23. Ngakho-ke ngiyanincenga ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho khona inundu kanye nokugqwala nalapho amasela efohla khona ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni khona umnenke nanundu nakugqwala nalapho amasela engafohli khona. Ukuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona. Isibani somzimba yiso. Ngakho-ke uma iso lakho lilihle uzakukhanya umzimba wakho wonke. Kepha uma iso lakho lilibi uzakuba mnyama umzimba wakho wonke. Ngakho-ke uma ukukhanya okukuwe kungubumnyama, ubumnyama bukhulu kangakanani na? Ngiyamthanda umntaka Maria uma ethi ngiyanicela ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Khuluma kamnandi uNkulunkulu. Khuluma kamnandi ezwini lakhe elinamandla. Uthi qaphelani. Ngiyayithanda leyo nkonzo. Athi qaphela ungakwenzi ukuthi. Leyo kumina inkonzo yokuboniswa. Inkonzo yokululekwa. Inkonzo yokukhuzwa. Kungani ibaluleke kangaka kumina mhlambe lenkonzo? Ngoba baningi phakathi kwethu abasenkingeni yongakhuzeki. Ngizibona ngingamdingi omunye umuntu. Ngizibona ngingadingi kwakululekwa. Ngizibona ngiright. Ngizibona ngikwazi ukuzenzela. And I think one of the most dangerous things empilweni is to become self-sufficient. Ukuzitshela ukuthi angidinge umuntu. Ngiyayisaba inkonzo yongancengi. Athi umuntu hayi sengiright empilweni mina ngincenge umuntu. Nginemali yami, nginezinto zami, nginemoto yami, nginomuzi wami, ngiyasebenza, kahle kahle angikudingi. Yes, possible ukuthi awubadingi abantu. Kodwa kumbalwa ngibona abantu abanjalo bephumelela empilweni. Ngoba umuntu siyamdinga. Noma ngathiwa onjani. And so inkonzo yokuqala engimbona uNkulunkulu esibizela kuyona, engibizela kuyona inkonzo yokukhuzeka. Thembelani usakhuzeka yini? Uma kukhona umuntu oba isibuko empilweni yakho usanenhlanhla. Uma kukhona umuntu osasondela empilweni yakho athi awuqaphele ngathi awunakanga la usanenhlanhla. Abantu manje abasezi kuwena bathi awubhekisise la engathi awenzi kahle, awuqaphele la engathi awukhulumi kahle. Abantu sebevedane barekhode bese bevezela umhlaba wonke. Usanenhlanhla munabantu abakubizayo bakhuze. Usanenhlanhla munomzali okuhlalisa phansi akubonise. Usanenhlanhla munomntwana ohlala phansi akhombise okulimazayo okwenzayo. Usanenhlanhla amakhono othandana naye osakwazi ukubekezela akhombise ukuthi lokho esikwenzayo kuyasilimaza.
umhlaba sewaphenduka umazibonele umazibhekele sekampunze edlemini umuntu nomuntu uzenzela ngomathanda wakhe. Ngiyamthanda umntaka Maria uma esakwazi ukusikhuza. Ngiyakwazi ukukhuzeka, ngiyakwazi ukululekwa, ngiyakwazi ukwehlela ngezansi. Konje sibile ngithintayo iphi ingcebo yami. Kodwa mhlambe before ngibuze lo mbuzo nginayo ingcebo. Enithandwa zami ingcebo angikhuluma ngayo, angikhulumi ngamadayimana, angikhulumi ngamagolide, no. Yes, nalokho kuyingcebo, kodwa ingcebo umndeni uyingcebo. Abangani bayingcebo, imfundo iyingcebo, inhlonipho iyingcebo. Izinto ezingakhayo ngibe umuntu, izinto ezingisizayo ngisimame. Athi namhlanje umntaka Maria lapho kukhona khona ingcebo yakho, athi nenhliziyo yakho ikhona. Namhlanje siphila emhlabeni la abantwana bethu they spend most of their time on the social media. They spend most of their time on their phones. And that's where their treasures are. Yila bekhula khona, yila befunda khona, yila behlangana khona, yila behlanganyela khona. And so for me, umbuzo obalekile, yiphi into engcebo yami ikephi nendawo. Jesu ebesethi uqaphele kodwa la kunengcebo yakho khona nemneke nomnundu kuyathanda ukusondela kuzolimaza. Inokujula ke le. Kukhona okuhle okufisayo nokucebayo nokuthandayo. Kodwa at the same time nomubi unokufisa nokuceba nokufuna ukwenza okubi. Kunendatshana encane ngisanda kuyifunda. It was very interesting. Umama owazana nenkosi uJesu okhulekayo ayi kwakuleli kadeziko lambile lo ma izinto azenzeki. Thwala ngathizeni lo mama emkhulekweni wakhe ecela uNkulunkulu azathatha isinqumo ukuthi uzohamba emsakazweni akhulume nabantu ayicelele. Anjalo kafika emsakazweni akhulume nabantu ayicelele asho ngokuxakeka nosizi lwakhe. Athi angakwenza lokho kanti uSathane nabantu bakhe balalele. Ebese befuna ukuba bamlinge lo mama. Bahamba bathenga zonke izinto ezinhle azoyidinga nazo isebenzisa lo mama. Befuna ukubona ukuthi uzoyithatha yini. Nakanjalo bafike labantu baSathane bafike nemoto egcwele enkulu nokudla konke ayikuswela. Nakanjalo mama babone awubangena emzini wakhe bakushiya ukudla abonga uma mase behamba bathuka ukuthi indaba angabuzi. Wayangabuza ukuthi lokudla kuvela kubani. Ebese beyabuza labantu ukuthi awufuni yini ukwazi ukuthi lokudla okuningi kangaka ophiwa kona ukuphiwa ubani. Labalinye elaba impendulo kaMama wathi uma ngikhuleka noNkulunkulu ekhuluma izulu like lakhuluma noSathane imbala wenza lokhu uNkulunkulu akucelile. And so ma uthi yes ngibonile ukuthi nilethe ukuthi ningilinge kodwa ngifuna nazi ukuthi uyedwa okwazi ukukhuluma nesigodlo sikaSathane siyanyakaza. Yazi khona inkonzo esiyikhohlwayo. uNkulunkulu bekile olimini lwethu inkonzo yomkhuleko. Ukuthi asikho isimo esihlula umkhuleko. Asikho isimo esihlula ukumemeza izulu. Uyakwenza konke
uyaphelelisa konke. Namhlanje uthi iphi ingcebo yakho? Ungakhohlwa khona abazofuna ukuyemuka lengcebo kuwena. Mahlale emkhulekweni, mahlale enkonzweni yamadolo, khona uNkulunkulu lokho akufisayo ngempilo yakho iyakuphelelisa. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele sikhanyisele, sinika amandla negrasi elivela kuNkulunkulu uSomandla, uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.